Explore the roots, the beats, the innovation, and the harmonies that have defined this remarkable career. Please give it up for Mthandeni Sk, aka the King of Maskandi. Thank you so much for joining us, guys. We are so honored to have you. So, Panamacha, I want you to take us back to the very beginning, the early stages of your career. What inspired you to making music? Mina kokuqala ngumthandeni Mr. Paris ngoba manqele ngidabuka indawo yasemdletsheni emakhaya. Mina-ke mina ngumshovu inkani kwabanenkani ngindlabe ephika amambatsha sebesola amadevana. Ngiyinsizwa nje impela yakwaZulu sikhule sicula sishaya ingoma masibe siyinkomo emakhaya yabona eplazini sishaya ingoma sicula sihlabelele kwagcina sengikhere yami ukuthi ibe umaskandi so nje ngisebenza ngento engicabanga ukuthi ngakhula nayo from ngincane. Nice. So ucabanga kanjani ukuthi how did all of that impact in music yakho today? Your love for music, how did it grow from there? Into ekhulisa umusic wami kakhulukazi ukuhlonipha nokuyisela nanokuthi ngingakhohlwa kuba yimina angizakho ngikhona manje ngivunulile ngifake traditional outfit so lo nto le yenza ukuthi ngaso sonke isikhathi ngimela uZulu ngimela ukuthi ngumZulu kodwa futhi omuhle umZulu nokuthi umZulu oshaya abantu noma ofoxayo but ngiambassador yakwaZulu Natal and taking pride in culture yakho. Exactly. I absolutely love that. Now, I want to talk about your debut single yakho because it's a combination of chamber music and it's a combination of maskandi as well. What inspired this fusion? Why did you choose to combine all these different genres? Into ezokuthi ngikwazi ukusebenza nabanye abantu abenza olunye uhlobo lomculo. One okokuqala i-creativity. I-creativity ngicabanga ukuthi idinga ukuthi uhlanganise izinto ezingafani uthathe abantu be-hip hop uthathe nabantu bangamaskandi beyitholwe ndawonye bize bejabule. Okay, so a collaboration basically. Now I want to know manje khuluma isiZulu ngizwa qonda khuluma isiZulu. Ngiyazama ngizulu. So ngifuna ukwazi with your 8th album 8000 take us back to when you were in studio. How did you come up with that whole concept? Yeah, 8000 yakho, 8th album yakho, 8000. Yeah. In creative process, how did you do all of this? Asibali-ke thina, sibishaya ingoma ngoba namanje sishaya ingoma. Asibali. Yeah. So wenza kanjani ingoma? Like take us through. Yeah, ingoma nje lento efana nobizo ngeke usibuze isangoma ukuthi sisho kanjani ukuthi uyabona. Kuyayifikela into efika ayifikayo. I see. So sisebenza njengembongi thina ingoma isuka lapho masijabule noma nje kujatshule emakhaya ukuthi kunejadu bese sishaya ingoma. Yeah. Nice. So the album yakho is very successful. Bonke abantu are playing it, they're singing it, they're loving it. Feel kanjani seeing how it is today? Vele ngifisa ukuba nje maselimdala ngangifisa ukuthi umculo wami crossover ungene kwabanye abantu mhlambe abangawo support umculo wethu but njengamanje umuntu ophoqelekile ukuthi adla eParis adla insizwa yakwaZulu enimina umthandeni umshovu enkani kwabanenkani ngijabule kakhulu ngalokho. And it's nice because your music spans across even people like me that don't know Zulu kakhulu but we still listen to your music and siyafunda every day we learn and we absolutely love that. Now I want to know how you approach the South African music industry while also staying true to who you are and culturally as a person. Does the industry find ways to change who you are? How do you stay true to yourself as Sk? Yeah. I think in 16, so we see that at the Palace, Caroline in Pumalang. Lapho sebehlangene khona nabo Gaza the small nabo Mapurisa mina ngiyobe ngiyoshaya ingoma ngiyabona so ngicabanga ukuthi into ebalekile umusic ukuthi abantu sigide sicule sijabule kube lokho nje kuphela uyabo asichazi isikhathi sokuchaza sinaso uyabona sishaya nje ingoma siyajabula and sikhuluma isilungu asivekele isilungu uyabona ukuthi ngizokhuluma isiZulu ngisho ngalanda uMessi ngisho landa ubani ngithola ukukhuluma isiZulu ulimi lakubo njengoba nami ngikhuluma isiZulu so yonke into engiyenzayo nemessage yami ngikhuluma nje ngisiZulu nakhona futhi kwiParis ngicula isiZulu that's all Paris mhlambe igama lesingisi kuphela. Yeah. No, I love that. So I want you to talk about what do you think makes your debut song timeless? Why do you think people play it on repeat every single time? You know that thing into yami yabo Paris not that thing nje yabona nje like njengesidakamiso yabo umuntu into oyenza ngabe sayiyekela ngicabanga ukuthi lokho phela ile vibe yabona mayingena noma kuphi vele yabo emabha yabona ziyaduma emaphathini emshadweni abantu futhi ikhuluma nangothando lisho umuntu wami yabo uthi kumnandi every single time yabo sijabule.
So how do you feel that so many people are listening to your music over all of these years? They continue to support your music yakho? Ngifila nje ngijabulile kakhulu ukuthi bangisupporte abantu from kulesa sikhathi, and then iphupho lami elikhulu kwawukuthi ngifane noShilo Mtekhala kwi-industry yamaskandi. So mangithi ngiyabheka manje ngiyabona ukuthi sengifikile ezingeni likaShilo Mtekhala, and then ngiyadlula futhi ngoMthandeni. I think ngiyakuba Grammy, ngizonominate even overseas, because vele iphupho lami njengamanje ngiyabona ukuthi liyafezeka. Yes. Taking Maskandi to the world. Yeah. And that is what we want to see. As we conclude our rhythm-infused exploration, we are left with the tale of passion and resilience. From township beats to the entrepreneurial scenarios, the music plays on, the band thrives, and the journey is ever evolving. And it promises even more harmonies that are yet to be discovered. May this story resonate as a symphony of inspiration for aspiring creators, echoing the timeless truth that is music in the world of entrepreneurship, journey, and the significance of the destination. Yes. I'm tired to me, babe. You got married this weekend. Stop nonsense.